Hey, wow, bashana, kushubile, bashana. Omdlambile, bashana, Brown Mkhotsi, bashana. Inkosi Malanga, bashana, eyadubula imoto 7 times, bashana. Bashana yathi biphakathi kwathi udakiwe wena ngabe zikubulele le inhlamvu ubungekho phakathi uyidubula ungaphandle lemoto. Bashana inkosi Malanga ethi yajoyina iMK na 13 bashana. Yona makwabo lapha phakathi ayibo idubula. Ina 13. Inkosi Malanga yomkhulukudu uMkhotsi. Uvuka kwathelela ke manje bashana uMkhotsi uthi yena ngeke azaye kwi ad hoc committee bashana ubiziwe lapha eParliament ukuthi azoyivikela einsolweni ezibhekiswe kuyena bashana uthi hey angizi mina lapho unless ngizogadwa ama bodyguard ami ama security ami ngimele angigade and futhi iParliament ngimele liwaholele lawo ma security ami. Wemkhotsi ngicabanga ukuthi kuyadlalwa nje nina ngicathi kuyadlalwa nje anikho serious Mkhotsi. Yanikho serious ngicathi kuyadlalwa. Anombopha loyo. Mekholoza hayi ingcono vela dubule kuqala. Akukho kubambisana ezweni bashana. Esazosho lonto bashana basopa. Hey lo. Go. Bladem Thoka basixhaphaza uMkhotsi wemshana bayasixhapha.